to Salela Trend. Thank you so much for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapie Stories namhlanje sikhuluma ke ngestory ke bakithi esisha inimba. Angifuni nokubuza ukuthi niyasithanda yini. I know ukuthi abantu ke they are so glued kule story ke esisha inimba. Well guys, abanye bayabuza ukuthi kanti ke le ndaba ke izoba clear kanini ke laphana ke kuqhawe ukuthi ngempela yena uzalwa uhlathi kanye ke nozoleka, because as much as iqiniso lokho livela kancane, how long will it take for them ukuthi bamtshele ukuthi ke ubani ubaba wakhe noma wakhe, ngoba njengamanje usazi ukuthi uhlathi ubaba wakhe uthumeka uma wakhe. Bathi ke guys, kuleli video zoqala uzoleka uzosenza ama powers akhe ukuthi asize ke uhlathi professionally, and lokho kuzokwenza ukuthi ke uthumeka abe very bitter, because uyabona ngazi ukuthi manje ke uzoleka kanye nohlathi they are getting closer and closer. And nizwe guys ukuthi uzoleka mentioned ukuthi indoda ke akayithanda ngempela empilweni yakhe it was uhlathi, and uhlathi wambetray. Mzwe mbuza ukuthi ke usamthanda yini namanje. So I don't know guys, maybe they will revive your relationship ukahlathi nozoleka, and uthumeka will be left stranded. I don't know, but what I know ukuthi ke iqiniso kuleli viki elizoqala lizophumela obala ke iqiniso guys, because uqhawe curious ukuthi what is happening. Manje bamtshelile ukuthi uyingane kahlathi nothumeka, but uyabona ukuthi kukhona okunye futhi abangamtshelile khona. So bathi ke ngolwesine bathi unexpected happened when uqhawe learns of a devastating news from an unexpected source, which I think uzozwa uqhawe ukuthi uzalwa uzoleka nohlathi, but akazozwa ngabo, uzozwa ngomunye umuntu oseceleni ke. Manje she will go and confront them ukuthi bamnike ke ama-answer ke ayiqiniso, and I think leli viki angeke baze bakhame clean, but bazobakhame clean on the week of the 19 ukuthi bamtshele ukuthi ngempela uyingane ke kazoleka kanye ke nohlathi. So yeah guys, yeah man, bese kuthi ke ulwandle guys, ulwandle ngithi niyambona ukuthi ubhizi nobaba wakhe basabotaja ke uzoleka. So ke uzoba exposed ulwandle slowly but surely, but ke uma wethu uyamsola ngempela ukuthi uyena, because he is the only person who came e-office ngesikhathi yina ebhizi ngecomputer, wafike ke e-office wathela ke i-laptop ngamanzi. So uyamsola vele umsolwa ke number 1, but ke the story will unfold kwiviki lange-19. So sizophinde sikhulume ngalokho ngeviki lange-19. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. We'll come back to